Osha mabhoshana. Awuwele. Hawu madoda. Awuwele. Hey lude lolu. Hey lude lolu. Lude lolu. Hayibo. Awuwele. Ndabazile Nkosi yasizwe. Siyathokoza kakhulu. Siyathokoza. Kodwa yakufakela ivolume Mashobane. Yakufakela ivolume. Bakwazi ukuthi umkhohleni lo lokubiza ungizwa. Yilo lo ungizwa. Uphetha ka-anda nje. Andifuna ngezinto. Hayi mina amasenda shawa umoya. Hawu. Uyabavulela ka-anda. Hey. Hey amasenda ayabonga athi nje ngiyabonga. Ashawa umoya. Hey ashawa umoya, ashawa umoya. Kushwayi shwayi, kushwayi shwayi. Hawu shembe. Hey. Ashawa umoya amasende bafuna ubane kade ayoze khululeke nini. Yabo. Nawo ufuna ahlale ebophekile nje amasende. Awavela awenzi lutho. Awenzi lutho. Awenzi lutho. Anele kashawa umoya. Hey khona. Sakuthanda kwelo. Athwayise lapha phambi kwethu. Angasitholi isibhaxu. Abantu kuvuliwe. Bafowethu ingane zethu ayinganqomi lokho. Sipha abantwana. Bakoxela. Awu bashutha bonke makheba ngiyabashutha. Ngiyabashutha. Siyathokoza kakhulu. Bantwana ngiyathokoza. Siyathokoza kakhulu makheba. Hayi. Akunjalo bomakheba. Unganelisi. Phela kuyona iphisa le bengivele ngilithathwe nje. Bekuvele ke akuyona madoda. Hayi akuyona iphisa. Iphisa uzuyibona uma usuya emlonyeni ukuthi inesikhokho ngaphansi. Ayikho into beka unina madoda. Akunjalo. Yeah. Nasi intombi madoda. Amabhunga angesaba awakhethe. Awu madoda inkosi umhlohleni. Sithi abantu. Cha wona nge-anda nje mfowethu. Ayidayisa ibide lento yakho. Uyayidayisa? Akodwa wona isiwaza awuzulu ngempendulo esemlonyeni. Isiyibonile ukuthi igaqele. Ithi cha iyayithengisa. Khona besikugageni. Kodwa lapho ngiyithatheni usibakade kuphi. Wekade kubala. Ithi iyayithengisa le-anda. Ithi khona bekukubi. Yeah. Mana ipikwe phi lena? Khona ngizwe epikwe. Ipikiwe manje iqualify kanjani ukuma la engafuni umuntu? Kodwa ngenhlanhla yayo nje khona. Kodwa inhlanhla khona. Konke ngiyaqala liyo kuze qala ukugelela. Mana kodwa labo wathi yebhuxa nje phakathi kwabantwana bevunule namakhosi. Hawu nenhlanhla wavele inhlanhla zabantu ayifani. Ngeke kusho ukuthi iy'nwele zayo igqagene ekhanda. Ophosha amabhoshana. Ophosha amabhoshana. Phosha amabhoshana. Uqoke manje. Ubanda ubanda lude luthola unalo njalo ilungelo lokuvetula ushonele buye buye. Unalo. Phela lapha hey. Ngizithutha senkunzi mina makhulu ngempondweni. Uzebla manqa nqa. Uthini noma cingwane? Yini ukuthi yini komunye umuntu ezweni sakhini? So. Nani bayisizwa. Mana awuhlaziye lo mbhemo. Lo mbhemo owakhona kuleli zwe. Cha ngisho lo seduze kwakho awu abantu basebebuka umuntu wedwa. Awu aba. Hayi, ngicela ukubheka umuntu oyedwa. Hawu, uyozaba nelungelo lokugadla. Hey, kodwa inehlahla le nkonzo ithe nayo ijakhethi yayo lena yehudi yalibhuxa emakhosini, yalibhuxa emakhosini. Ayi, ayihlatela. Iyasondela noma cingwane. Yazalwa embethe. Yayibona iyasmayile umntu wadoda, iyanambitha idlowayo ngqo umjuluko manje. Idla ithukuthuku zayo. Idla ithukuthuku zayo manje. Yazi ngangingazi ukuthi umuntu uma kuthiwa udla ithukuthuku zakho uzidla bukhoma kanje. Yayibona idla zona. Idla nje zona. Iyanambitha nje. Phela lalela, idlani iyelekile, yayibona. Buka, ziwu-4 impahla ngaphansi. Ilokhu iyelekile. Awu, inambitha ithukuthuku. Kuyaqala ukuvala ivele yathi nje hayi nginenhlanhla. Ithi nginenhlanhla. Hayi bafethu, hayi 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 hayi. Imalini anda? Imalini? Awunalo lehawu. Imalini anda? Ihawu awunalo. Cha, imalini? The iyadayisa. Le nto uphatha kufana nomlomo. Wayibona la kamele.